Molweni ninjani? Nikhuluma noMakhosi Umkhize. Namhlanje ngifuna ukunitshengisa elinye ikhambi. Liyatholakala ke nje lijwayelekile, lijwayele ukumila la enginamanzi khona eduzane. Nasemakhaya uyakwazi ukuthi uthole liyimilele njengoba nibona ke ngisekhaya namhlanje, kodwa limilile ingoba kuseduze kwasempompini. Leli khambi nanti leli khambi licishe lifane, abanye bathi ubheka mina ngedwa, kodwa ke akusiwona, kodwa liyadlala into ecishe ifane nalo, kodwa akusilona. Ngoba uma uwumuntu wesifazane unenkinga yamanzi ngaphansi, uthola ukuthi anukisa kwegundwane, noma nje isiso sakho sangasese siphuma amanzi angasile anukayo aza kuxabanise ngisho nanomuntu wakho. Uyagcoba la uphuze, uyagcoba ufake emanzini uphuze. Ungayenza isiphungu nje, noma ingane yakho inesilonda, noma nawe umuntu omdala nje, noma umfana noma intombazane, liyakusiza leli khambi leli. Nembiza nje yazifo zonke liyangena, lidraina into engasile. Abanye ke baze balifanise nogobo. No, akusiwona ugobo. Ugobo isiqu sakhona la sikhuluphele, akusiwona ugobo, akusiyona futhi ubheka mina ngedwa, kodwa kwenza izinto ezicishe zifane nako. Ngiyabonga, ngicela uqhubeke usubscribe kuMakhosi Umkhize. Amanye amakhambi akudinga ukuthi uze uhambe uye kude, kuyamila nje egcekeni, kuwukuthi umuntu usuke engenalo ulwazi ukuthi leso sihlahla leso sizokwenzani, ngoba uNkulunkulu wasipha lezi zihlahla lezi ngenhloso yokuthi siyisebenzise, kuphela kusuke kushoda ulwazi. Ngiyabonga, amen.